Sikubingelele sikwamukele kama kupastor unika channel Flick. Okubalulekile kufanele sicela kwena ukuthi inamba isenze kuphela kusona 9 ekseni ka 5 ntambama. Ungawusense WhatsApp, ungawusense SMS futhi uma kunomuntu osuke ebuza iphupho kuwe ungamniki le number unless that person umlandeli le channel. Manguthi ukanjani ufuna iphupho ubuza ngephupho ayawulazi recommend i-channel phela ezokwazi ukuthi naye subscribe ebe umunye ulandela i-channel leni mise suka lapho sengayithatha ke number phone but hayi wena stratini umnikeze uthi ayifonela lo muntu lo akusebenzi kanjalo inamba yabalandeli be-channel. So namhlanje sibheka la uMahanya Motawunga 5934 uthi ke sanibona nemkhulu ngicela ubuze uphupha ke la unikele enkonzweni ngemali emhlophe nokubona ke imali yakulinye izwe. Siyabona zonke sikhuluma ke ngemali yakulinye izwe la sokhuluma ke ngemali ngophupha nje unikele ngoba imali yakulinye izwe ikhona iveli yakhona. So uma uphupha unikela kuyafana nophupha upha nje umuntu imali kuyafana yabo. So number 1 ngokujwayelekile uma uphupha la usenkonzweni sesikuthatha nje uPaul uhle kuma usiyonikela lapha emcengezini noma ke embengeni noma ke kuleyo bhakeli noma kulento siyonikela kuyona ngoba lokho kuyaye kukhombe la ukuthi ngenzeka kunesidingo sokuthi akuyonikela kulelo bandla okade ubona unikela kulo yabo. Kungenzeka kuzoba khona ozobe sekuyaqaqeka bese kuyavuleka yabona. Izaga 11 verse 12 verse 24 uma umuntu upha ngokukhulekile agcine senokuningi. 25 umphefumulo phayo uyakukhuluphaliswa. Omunye ngathi ayimhlobe kuneyidalwa nje idinga ukuyonikelelwa kulelo bandla. Number 2 kwesinye isikhathi uma uphupha la usenkonzweni noma usesontweni kuPaul uhluma usiyonikela noma unikela ngoba lokho kuyakhomba lokuthi empeleni kungenzeka kunobunhlanhla kunesibusiso nomvuzo omuhle ozowuthola ongawulindele. Ngokalokha 6 verse 38 yiphani khona nizakuphiwa. Kanti Izaga 18 verse 16 isipho somuntu siyamenzela indawo opha simholele kwabakhulu. Kanti kuMalaki 3 verse 10 ngenisani konke kweshumi endlini yengcebo ukuba kube khona ukudla endlini yami yabo. Ningivivinya ngalokho usho uJehova siba uthi uma ke ngingeyakuvula ngiyakunivulela amafasitela ezulu nginithulele isibusiso kunokwaneleyo. Kanti number 3 futhi uma uphupha la usenkonzweni umusondile lokhu kuba Paul uhle kuma usiyonikela lapha ngoba lokho kuyakhomba ukuthi ngenzeka wena umuntu vele onokulunga noma umuntu wenza ukulunga umuntu onomusa unesawo nabanye abantu noma umuntu okwazi ukweseka inhlelo zebandla yabona. Amahubo 37 verse 21 omubi uyatsheleka angabuyiseli kepha olungileyo unesawo aphane. Asifale ukuthi number 4 kuyenzeka futhi uma umuntu uphupha usenkonzweni sisikuthele njengoPaul uhle futhi mosiyonikela ngoba lokho ngabe nekukhombe ukuthi unothando noma ngisho ukukhonza kanye nothando lokubamba iqhaza evangelini noma ukweseka nje ukwelekelela noma ukusiza kanye nokunikelela izinhlelo zebandla likaNkulunkulu. Okushuthi ingavela into uma ukuthi wena umuntu osuke engasigodli isandla uma kunenhlelo kaNkulunkulu umuntu onenhliziyo evulekile omnene. So Izaga 3 verse 9 dumisa uJehova ngengcebo yakho nangolibo lwazo zonke izithelo zakho. So siyabonga ke besibheka la uphupho unikela kuwuphawu oluhle. Yes, maybe number 4 number 5 kungenzeka ke kwesinye isikhathi uma uphupho unikela uthola ukuthi kwabanye kunesandla sokuthwebuleka noma kunesandla semfene isikhombo ukuthwebuleka kubunhlanhla balomuntu noma kungenzeka ukuthi uthole kulelo bandla leli basebenza ngemimoya ethile ezama ukuthwebula lobunhlanhla ugcina usunikela lapha yana ungaqedi ngenxa yokuthi kwaba nokuthebuleka okuthile awakwenza ukuthi ube umuntu ozabo nikela nje ozabo khipha noma ngasafanele. So uma isetshenziswe into enjalo ukuthi wena imali uyidedele beyithebula imali yakho so kungenzeka njalo but the chances are rare. Sabo blessed.
siweni phansi namathulo sikuleka kuyo baba siweni phansi namathulo sikuleka kuyo Jesu siweni phansi namathulo